Omina ngonile, konile emantshalini, anginababa, anginamama, hihahilili, anginababa, anginamama, hihahilili. Omina ngonile, konile emantshalini, anginababa, anginamama, hihahilili, anginababa, anginamama, hihahilili. Omina ngiyalivuma, awungiyalivuma icala lami, anginababa, anginamama, hihahilili, anginababa, anginamama, hihahilili. Omina ngiyalivuma, ongiyalivuma icala lami, anginababa, anginamama, anginababa. Oyintandane zami zokhonza kulubani, anginababa, anginamama, hihahilili, anginababa, anginamama. Mantshali, mantshali, mantshali amahle ninabokhondlo, nalo ke ihubo lenu bakwethu, nalo ke ihubo lenu. Kodwa ke leli hubo leli ela ela elalolu hlangothi lolu, lengxenye lena eyawelela ngaphesheya kweNgulukudela, ikanye nenkosi uMzilikazi kaMashobana. Uhlangothi ke olwaluholwa ke ngamatshala ababili, amantshali amabili ombambelele kanye nolotshe. Kusho ukuthi bambambelele ke wayeyinduna yamahlokohloko, uLotshe ke wayeyinduna yenduba, nokwabe ke kungamabutho enkosi uMzilikazi. Yebo, yebo bakwethu, kunjalo, kunjalo, kunjalo impela, kunjalo. Ngenani bakwethu, ngenani kuloshini wethu, ngenani, lisazotholakala nelamantshali, elendlunkulu impela yamantshali. Lisazotholakala impela, nikhululeke nje, kungekudala nje solithola. Ngenani, ngenani bakwethu, bizanani nonke, bizanani nonke, nibizane impela nonke, nizothi mbo kule channel yethu le Ukholo Khumalo TV. Bakwethu, siyabonga abokhondlo bomagalela gasi njengengonyama, ondima kazilingane ezabafokazana, amantshala amahle, umbambeleli olotshe. Siyabonga, siyabonga bakwethu, siyabonga, niphile nje.